kodwa imeda yokuqala ngayikhipha ngina 12 years yabo. Ngathi mangikhipha le meda yilana shothi mina ngikholela ukuthi umuntu ngingamshayi ngequpha ngibe athi mangishaya ngequpha ngisonga izandla. Mina mase ngimzuma ngento ebukhali yabo ngathi ngabe ngimshaya la yabo. Athi mangimshaya yabambeleka kanjalo ngelokhuzana ngalamazende wakhe yabo ayihlumpule yabo. Thema ngihlumpula ngambona kanjalo egxuma phezulu yabo kanjalo wathi phansi yabo igazi lifala yabo ukuthi nami sengidiniwe yabo anginandaba ukuthi ngitshe ukuthi hayi ngisamshaye kancane ngamphinda futhi yabo ngamshaya la. Manje ngizozwa ngane masensi sokutshela amasensi asiqala manje njengoba umpofu nje abakaze beqamba igama nje mhlawumbe bethi igama eliphathelene nebala lakho. Hayi cha mina igama lami mfethu engiqanjwe lona la ukuthiwa uMedura kuphela. uMedura elinye kanjalo umsabo ngamazi. Bani? Umsabo ngamazi. Lelo ngathi ndomtsizwa phakathi. Bese elokuqala la igama ebekuyelami bekungumsabo ngamazi. Yabo. Okay waya yabo. Shuthi igama phezulu liqine bese liphinde libe ngathi lishona phansi ngokushintsha wani kwempilo yabo mfethu osahambi njengakuqala yabo. Babese bethina bathi hayi iMedura of Plongasi yabo manje Medura of Plongasi. Kahle laqanjwa uba yiphoyisa eWestville. Uboshiwe yabo balithatha ke bona bavuke badumisa leminyango yabo. Ikhona ngale esibaqamba igama kahle mfethu yabo mina bengiwumuntu othandayo ukukeleza yabo. Kodwa bengiphuma ngamabangeni aphezulu yabo kodwa ngeke ungihlule into ngiyakwazi ukuyifunda njengoba kuthiwani yabo ngigcine kahle kwa-3 mina yabo. Kabani? Kwa-3 phela mina mfethu yabo u-3 ngalesa sikhathi sami ubumkhulu yabo ngoba mina ngoka-75. Naye ngoka-72 sorry mfethu. 72? Ngina-25 man. Unabani? Ngina 55 years man. 55? Bala na. Okay, yeah. Lo awuthi ngibuze leli gama before ngifuna ukwazi ukuthi unesikhathi singanani la emgwaqeni. Leli gama elithi msabo ngamazi walithola kanjani lona? Leli gama lokuthi msabo ngamazi ngaqanjwa kanjalo yinsizwe engayifica la ngifike ngone la eLukhuzana emgaqeni ngifike ngo-93. 90 bani? 93. Ngisho uqala ukuhlala emgwaqeni? Uqala ukuhlala la iPoint. Ngiyazona sekhaya ngasuka ngo-93. Yabo nje bangina 55 ngifike mina la ngo-93 yabo. Ngingakabikho wasekhaya ohlalayo la nje sebekhona manje abahlalayo la. Abakuphi abakini? Sona umndeni sokhona abantu bakini abahlala emgwaqeni? Hayi abahlala emgaqweni bahlala emadrobheni la emafletsini bayasebenza omunye uyiphoyisa Sydney omunye kanjalo omunye ufana kanjalo uyiLukhuzana yini lento ifaka imoto ethwa intambo lezi mayifaka intambo uyi-technician umechanic letho phezulu ngade phezulu ngiyazi. Yabo wena uyasho ukuthi umedula izinto ufuna ukuthi zibe specific. Bese ngifuna zibe straight. Yabona umuntu ochubhisha imoto kanjalo yena. Uzofundelani? Sengikhohliwe man. Ngithi maybe okanye ukwazi ukuxhuma intambo. I-wiring zeyimoto same like i-wiring kodwa kuyona i-wiring ngeke lelo gama lona. Lithi engineering. Wenze engineering. Yeah. Alright. Okay, good. So njobe shaya engineering yabo uyishayele wazaphasa ukuthi ngimphelezela ngoba ngingafuni abafana bambambe impunzi sebemazi ukuthi yabo intwana yami yasekhaya yabo efika futhi nala ngihlala khona yabo engazi ukuthi kuthiwa uMenelisi Sogolo. Yabo sure wena futhi uyi kuthiwa yini uyi-elder yala manje emgwaqeni ukhona umuntu owafika kanye nawe la emgwaqeni ngama-90s osaphila manje noma osaphila? Okay uMadela bafike kodwa ngawo ama-90s uMadela yabo kodwa ngifike kuqala kunabo yabo bangifica la uMadela ukhona yazi thina sibadala la sibangakhi so5 kuphela. Sina abantu abadalayo ngempela ke so5 yamo ngoba abanye bashona abanye bahamba Ntinta kanjalo all life yabo. La iPoint thina sifike usarentela ukulala emgaqweni
ulalela emgaqweni ufike bakuthathele imali uhambe uyobaphantela sisacela imali emarobhotsini okuyimise send yabo ntambama bebuya kanje bafike bakuthathele yabo kurentwa kephi kurentwa kwenye indawo ekuthiwa isefera kanja ngale ngasewili moqhubeka sure yini okay cabanga bese singakaqala nokuqala ishow kahle kahle welcome to the show bhuti igama lakho ke mfethu ubani nanokuthi kukuphi ekhaya ngiyalibona lelo kuthiwa yini umsabo ngamanzi hayi kule igama lami lokuzalwa kanjalo babo ngimzinga esisokuni ngiphuma kephi ngiphuma kule ndawo kuthiwa iseTabankulu Eastern Cape yabo yabo shothi okay eEastern Cape kwasekhaya bebengazi mfethu benginayo le ndawo ukuthi ngingahlali endaweni eyodwa yabo isikole bengisamba kodwa manje ngiphinde futhi ngisibale ngihambe ngiye kulo baba yabo yabo ngishintshanise yabo ngithothi ngisuka kulo ma ngiye kulo baba yabo ngathi ngisuka lapho yabo ngaphindela futhi kulo ma bengikuthanda ngoba yena kulo ma bebengiphethe kahle yabo plus enye into vese ngiqualify kulo ma ngoba bengakangikhokheli ubaba yabo manje mina bese ngenza ukuthi just ngibone ubaba ngoba wayekade esebenza eGoli lapho yabo ngingamazi mina yabo ngaqala ukumazi ngede grade ekhaya bafundile kulo ma bonke yabo ngisho nale into akekho nje umuntu ofana nami angifuzile mina ngedwa ekhaya ngiphume esayidini yabo ngisho nakulo baba nabo bebe right yabo manje yabo kodwa manje kulo baba yazi inkinga yabo abakwazanga ukunginakekela ngoba ubaba bengangisengela ingubo ngiyithengelwa u-anti ulokhuzana usisi wakhe yabo yabo usolo ukuthi athi ubaba wakho akanezi imali ayenzi lutho uma vese uhlala kephi uhlala kubo yabo yabo mina ngisukile angithi ngihamba ngithi ngiyobona kulo baba ngifuna ukubona kulo baba yabo angimtshenanga kodwa yabo sekusuka lapho wathi yabo nje base ngihamba manje nje base ngiye ngaphindela 2000 ngiqale ngo99 so ngena ku2000 ngaye yabo ngabuya ngo2001 yabo mase ngithi ngiya kulo baba ngifika kuma emzini wakhe ke sendile uma kanje yabo usemzini wakhe yabo cabanga lo baba lo ungithatha njengengane yakhe yabo ngoba uyazazi semuthi lo akangifuni aphinde futhi azofika lo la ezokhuluma noma lo ubaba wami yabo yabo ngathi ngisuka bengithe maka hlahle zisini ubaba wami ngempela lo angiyena mina walapha ngeke bathi yabo lapha ethi kanjalo mina angidingakala ngisafuneki yabo mina kuyafana ukuthi angisenakhaya mina yabo ngoba ngaqoshwa kukiphi kulo baba wathi angisafuneki wathi washo ubaba mdala umfowabo ubaba yabo wathi ubaba uyiwele kahle kahle yabo kuzoba khona omdala ke kubona yabo ushiye nje bangamawele lamabili khona lokho kuthiwa ubaba mdala lo uzalo kuqala kubona yabo bese kuphuma labo mawele yabo uyena ke lo futhi usho ubaba akasekho maybe nami ngicabanga ukuthi ubaba maybe ushonile ngoba angiyangi ngomncwaba angazi mina ngezwe ukuthi ubaba akasekho kuphela yabo angazi ukuthi wayapi ngoba akekho eGoli bese ihlala la emakhaya bese buyi iwele lakhe likhona iwele lakhe nalo futhi laphinde lashona futhi iwele lakhe yabo lamlandela shothi mina ngimangiya lapha yabo yabo angifuni ngixoshwe nje ngisafika bathi ngeke bakwazi ukuphila nami ngoba ngiphila lempilo mina engiyiphilayo so wawususwe yini wena okuqala ngo92 93 yini yakususa ngoba into yangisusa mina ekhaya yabo kulo baba straight ngoba bengathi ngihlala kulo baba ngingakhokhelwanga ngiyisandela mina yabo kulo baba kanjalo yabo kuyeluswa ngithi yazi kuyeluswa inkomo kulo ma kanjalo yabo uqashwa abantu kanjalo kuluswa yabo kusemakhaya vese yabo kulo baba okay mina bengisanda vese kuyeluswa yabo manje ngiyamkushintsha nalo muntu abamthathayo manje khona omunye ubaba kanjalo nje belamani baningi bayifamily baningi akangithandi kahle kahle igazi lakhe azwani nami yabo njalo futhi ngibamba ngestrop lesenkomo yabo angishaya ngaze ngagcina ngiphahlwa ngithathana ngithatha umbese ngimgwaza hayibo ngokuthi phela waseyenze lento maybe inyanga yabo yakhandeke ilonda unemnyama nganga ngaleso sikhathi lezo ngiyenza ngina 14 years lapho ngiyenza yabo yakhandeke ilonda yabo kodwa imeda yokuqala ngayikhipha ngina 12 years yabo la mangikhipha le meda ilana ke bese uqala khona ngibona nezinto ukuthi angathi ziyangijiyela ngayitshela ukuthi maybe ngiphehlwa ngala yabo ngaphinde futhi ngasuka
ngabuya futhi yabo ngaxolisa ukubona yabo uba ngahamba futhi ngagodwa ngaya kuloma wafika umalume wami ke manje lo ozalwa noma wami wafika wathi ngakhipha isinxephezelo wakhipha imali engango 20,000 yabo ekhiphe ethi ukhipha isinxephezelo ngoba kahle kahle bengaqoni sho lo mfana kahle kahle sasilwa naye yabo mina ngilo umuntu onenhliziyo engangikwazi ukulwa ngamaqopho yabo lase bebedlala induku mina ngingazazi angithi ngikhulele edrobheni yabo shothi mina ngikholela ukuthi umuntu ngingamshayi ngeqopho ngive athi mangishaya ngeqopho ngisonga izandla mina mase ngimzuma ngento ebukhali yabo ngoba ngathatha u7 nakhona kwakurambo wamalume ubhuti wami loza ezisalwa naye kubaba yabo cabanga ubaba isekhaya la ikulo mama kabhuti wami la kanjalo yabo nshuthi bamelene kanjena yabo manje ubaba kanawo umuzi wakhe straight yabo uhlala kubo ingakho la baningi kubo plus khona amantombazana nabafana baningi yabo naloba nomalume uba umdala lo kanjalo sanobaba unezingane eziningi ingakho phela wayengixoxa maybe nami yeah so ngifuna understand le story salo semeda lo una 12 so niyalwa nibangani ubani lo muntu lo naye wasekhaya noma wangaphandle umakhelwane mfethu ngasho ukuthi kahle kahle umuntu ebekade siswana kakhulu naye yabo siqhumene shothi nakhona yazi umfethu yena walahla ukuthi afike angishaye maye ngishaya wangiqala ngishaya esikoleni ngambiyeke esikoleni ngaze ngaseka necishe nilingane naye yabo siyalingana kahle yabo ngoba mina bengina 12 ebena 11 yena sishana nje unyaka owodwa yabo ngibenginathi umuntu obengikhula naye nje futhi udlala naye yabo sigibela ngisho naye amahashe kanjalo yabo samso sathe imbongolo zawo eminye imizi yabo silandele sidlale ngazo kanjalo kweluseni yabo into engifunda khona kulo baba le yabo lo mfana lo avela asuke kanjalo sosini la sikhona ingane sibangayo kwaNkosi ekuthiwa noLfefe yabo yakwaNkosi yabo intombazane yakwaNkosi yabo le isho lengane le isanda mina yabo naye lo uthi hayi yabo iyamsana lengane lokuyidlalele ekhaya khona isitolo la kulo baba njalo mabezothenga bathenga la kwaNkosi asekho isitolo babuye bazothenga kodwa useduze kanje njengalapha kwaNkosi sekhaya la kuphela nehlathi lise yabo uthenga njalo mayifika la ufika akhulume nami yabo lo mfethu azothi wena intombi yami le mfethu indaba wena sifebe noLfefe indaba athi wemfethu wakwangishela nini wena yabo ngithi mina mfethu ungalingi uzodlala ngengane yabantu wena uyishimane mfethu mina ngikhulumela nje ngomfethu nisishwayelene naye yabo ngithi kahle kahle wena uyishimane lenhlobo ethi mayibhema insango ikhomba intombazane ngobhosi ithi akave sifebe longakazi ulale naye yabo manje yabo lawa vele washo khona plus yabo iqupha lakhe engishaya ngalo kanjalo nembokodo phakathi yabo ngoba yabona la ngazi ke khona la ngiyabona nasi isikhala lapho ngaseshiya wangishaya ngaqhuma ilana ngave nganyanya khona ngathi sawa enkulunkulu wami lo mfana enza ngathi mangithi angihlula ke emandleni ke uyabona ngoba unomzimba yena yabo uyangihlula mina ngilongi ngangikhuluphali mina yabo ngathi ngisuka ngabe ngabona ukuthi hayi ubaba wayengitshela wathi umfana kanje mangabe ehlula vele uthatha into umgwazi yabo yabo ngancela intshayelo waba ngoba ubaba vese phela yena beyisiboshwa baba yabo mina ngingasona isiboshwa yabo after lapho lo meta le ngesikhathi seqweso izongibopha uma wakhona awuqedele so bayesekushayile then wena ummese uthola nini same time noma wahamba ulanda ekhaya yabona namhlanje njengoba ngishayela iyaphela into yethu ngiyahamba mfethu abafu mfethu hayi ngibukisile ngami mfethu isekeni yami mfethu intombi yakho nawo ayikho inkinga mfethu ayisase mfethu yabo hayi ngabe ngithi akazi ukuthi yena mfethu yabo angithina sinokuthi masihlale plus nasekweluseni ke siyagcona naye etseni yabo akazi ukuthi mina ngisambambele into ngizomgwaza wazi ukuthi abafana bakhona bashayana ngenduku bashayana ngequphe yabo ngithe kanje ngafika ngayintshontshe rambo kwangayona yami 7 kwakwabhuti wami yabo manje lo engizalwa naye kubaba yabo ubekeke uba ebesanda ukubeka ngala komphethe wakhe yabo kanjalo yabo ngafika ngawukhipha kanjalo kuyafanele ukuthi uphansi kwesiphonje afike ngawukhipha kanjalo engekho yena kule ndlu lengiklina kuyona yabo ngangithi bengithanda umklinela plus ila kanjalo siphinde sikhande khona nempuphu kanjalo khona lelitshe lithi okha yabo ngamkhiphe kanjalo yabo ngithe ngangamtshela ukuthi bhuti ngithathe into yokuthi wethu wayena sekuphume isidumbu ukuthi angigwaze ngale mbese yabo ilawa ngishaya khona
ethi uyangibulala ethi kanje ngeke aboshelwe mina khona wangishaya ngaze ngaquleka kanjalo wangishaya yabo ngavuka yabo wathi uyangibulala yabo nami ngagcina sengazizwa inhlungu ngathula kanjalo yabo kwaze wafika kanjalo ulokhu iwele likababa lathi ye wena umenzana omunye umncithisi yabo umenzana umncithisi omunye yabo washaya ingane kanje wathi ubulele umuntu uzoboshwa uyalisaba-ke ijele umfowethu lo omdala yabo afani nami nobaba nami mfethu ngicela ukuvimba futhi bazola nami abantu ababuka la ngifuna mina ukuthola laphayana the case ngoba una 12 la so ngifuna uku-understanda lento usukuthathile ummese ngamgwaza umficaphi ngimshuthi la phela sificane kwelusensi oh washonela le ungaboni umphakathi ngeke phela ngimgwaze phambi komphakathi so mawufika wena uyambuza ukuthi ukushayeleni noma nje uvela uqhamuka usuyagwaza kwenzeka kanjalo bese inkukhu kanjalo ngithi bethathe inkukhu soyiphula umqali yabo sihambe naso soyifaka esidulweni kanjalo yabo siyiphekele esidulweni yabo esidulweni lesi siphuma ibungu kanjalo sibase khona esidulweni phela lapho ivuthwe yabo manje mayivuthwa kanjalo shuthi bathi basethi belokhu zingabe ngangilo ngimbuza ukuthi mfethu umshayelana ngathi ngifike ngabe ngimshaya la yabo athi manje ngimshaya yabambeleka kanjalo ngelokhuzana ngalamazenge wakhe yabo ayihlumpule yabo thema ngihlumpula ngambona kanjalo egxuma phezulu yabo kanjalo wathi phansi yabo igazi lelifala yabo ukuthi nami sengidiniwe yabo anginandaba ukuthi ngitshe ukuthi hayi ngisamshaye kancane ngamphinda futhi yabo ngamshaya la yabo ilana ekhona njalo ashona khona ngimbona ibani ngoba ngezwe ngalaba bafethu bethi usho ngathi namanga kanjalo ashonanga uyilalisele anginami enjoy ukuthi noma ngiqulekile ngiphinde ngivuke yabo ngathi hayi uyifisile yabo ngamkhahlela hayibo umuntu yabo ngimbona ngathi nyaza kancane yabo ngathi ngoba moya ukugcina yena yabo ngathi ngezwe mangithi bathe mfethu ushonile yabo engabheka ukuthi ngiye ekhaya yabo ilana-ke mina ngiqalayo khona ngiqala ngihlala emizini yabantu la kanjalo yabo ngingafuni ukubhekana nalento wangilanda ngalandwa kanje wathi angibuye yabo sengilandwa nayikomiti yakhona emphakathini yabo angithi khona inkosi la athathwa wathi sathathwa kanje sasiwa khona yabo awuvele uthatha usiwe ejele i-decision isuka unkosi lapho ukuthi hamba ejele yabo manje yabo uyakuthatha ukuvalela wathi nkosi ayiy'ngane lezi ayiboshwe iy'ngane yabo plus lapho ngina-12 years yabo kwathi aziboshwe iy'ngane yabo wathi ngeke ingene yabo plus bekusekhona-ke lapho omeloyelo yabo omeloyelo kusekhona amabhunu nje kusekhona amabhunu yabo phela mina ngigulela isikhathi samabhunu lesi yabo hhayi ngisuke kanjalo ngithi hayi ngishawe-ke laphana-ke ngohlwayo khona-ke isigwebo sami siphela nje bahlawule ekhaya siphele kanjalo isigwebo yabo kuhlawula abantu ngihlawula nakhona umalume lo ozalwa noma uyena umuntu okhipha isincephezelo hhayi ekhaya straight ayikho nje into yakhishwa yabo ngaso yabo nje basengihamba manje mina sengibuya abafana bayeluka ngale yabo mina sengingala ngokuseni ngiyabo ngishintshisa izinga ngiyabona ukuthi hayi abantu angathi abasangisandi kahle yile metha ibhadi ngasuke yabo ilana ngiqala khona ngiza la eThekwini la ngifika khona ngo-93 la eThekwini oh wait-ke before siqhubeke ngifuna ukuthi uze la ubawa umazi la eThekwini kade usuka nje Eastern Cape ngangazi umuntu yabo ngangithi mina ngiya noba yikephi la ngofike ngobona khona ukuthi kuphilwa kanjani yabo ngiphile lo mpilo ngase ngiyinikezile kahle kahle ngalonto yabo mangifika eThekwini ngiyafika la abantu balala emgaqweni umgaqo angikwazi ukulala eminyango yabo ngifike kulalwa eminyango la yabo hawu nabo abantu uthulele la ugcwele imali la amadola la kanjalo yabo awungathi akanti kuyaphilwa nala yabo yabo nami ukuthi futhi engekho umuntu ongitshontshelanayo la athatha into yakho uvuka abomlungu ababelungu bebegcweleke la ephisa belungu bafike bahambe besilala phela thina la ngakophishi yabo afike kanjalo akufika akushaya maybe $100 la yabo idola lokuqala yileli belilikhulu idola lokuqala yabo livulekile lelikhulu yabo leli yabo nje basenzilashe nje wayebayileli encane kanjalo leli nga yabo leli liyakhokha futhi leli right yabo ngibona le right mina yabo ngangiyitshela ukuthi hayi yabo
fike silili kanje bangayithathi imali yethu yabo. Abantu abasithathela imali babodwa yilabo abafika bezosikhokhisa irent bathi kanjani sikhokha la marazo lawo asiwazi nokuthi anqume kakhulu noba yini yabo. Omunye lo kanje befake iy'phandla oyi-28 yabo befake iy'phandla-ke iy'phandla zenyama zangaphansi zamantombazana yabo sokuthi uyifakela entambeni bayamazi bonke abafethu indawo yakhe yonke le uyabhantenta manje ukuthi seyizophuma yabo indawo yakhe yonke le. So uma uhlala la fanele ukhokhele kuyena indawo yakhe yabona phela la ngezansi la la kuhlala ngokwenombolo la ama-26 phezulu ama-28 ngale yabo 28 alihambi uyohlala nama-26 ngale kodwa manje thina sesiphinde sayenza loo nto ukuthi sibe umndeni ngoba vese nasejele eBemphis abantu ababo uma ungakazi uboshwe yabo mongakazi noma ungakazi uyithathe inamba phela mongakazi uboshwe ukuthi into yakho nje phezulu ukudlala abafana la yabo bakuthatha abanye bahamba ukudlela ngale ehlathini engale benzeni bahamba ukudla izinqa ngale ehlathini iyenzeka leyo nto awuyenzeka bakuthatha khona insansa la kanjalo yabo bekhona besebenza la eGreyville kukhona kanjalo belapha e-workshop weketango iphathi iketango elinengedi yabo elide suka la liye lapha unabafana bakhe abamsebenzelayo babamba abanye abafana yabo thina besingaphumi la ipoint yabo ngoba satshelwa kahle ukuthi ningaphumi naphuma la nazi ukuthi yabo isho bafika ngithi bethi bezothatha baqathi bathatha mina manje yabo lo bafana abangisathayo abafethu bekungabangani bethu kanje sihlala nabo koma place phela sithathiwe la esitradini sakho ngisho koma place yabo manje yabo sithathwa abelungu kanjalo sihlale ko place khona umlungu obekuthiwa uSoma yabo wasivule azavule le ndawo kuthiwa isemthombo ke manje yabo yilo mlungu ke umuntu ebesiza lo sefisa lo fundisa esikhosini kusefa bashaya isefini nguyena yabo. Hayi lo mlungu ngiyambonga mfethu ungisiphile isikili ngoba nokufunda lo kancane ngitholile kuyena plus nethalente enginalo mfethu yabo elokukhanda umphethe elokukhanda usofa kuzoba yini futhi enkunye engikwazi ukwenza ngazi ukudweba yabo ukudweba indawo kanjalo kanje maybe ubone lapha ezansi la ube soyibhala maybe ngizothi welcome to Durban ngibe sengishaya imessage encane uyayishaya yonke lo mbhalo into engiyishayayo so eWestville ngizophatha ukuthi wangena naseWestville iliphi icala la kubopha eWestville imedia la yala ipoint kwaba nemedia futhi nala hayi eyala ipoint phela iphoqelekile ukuthi ibe khona yila usukutshengisa khona ukuthi uyinsizwa la ipoint ohlali phezulu ungakhiphanga media yabo uma ungakhiphanga media uhlezi uzihlama njengasejele phila inombolo la eminyango njengasejele yabo ningabona nje thina ngathi sihlezi kanje phila inombolo bazazontshela nabanye bathi mabefika babe yabo umuthi uyakufisha space inombolo yodwa lapha yabo uthi ufika kube kuthiwa yes awazi ukuthi uyisebenzi uyini kuthiwa yes ngisho abantu bakhona baphila into eyodwa omama bakhona baphila into eyodwa yabo amantombazana akhona aphila into eyodwa uthi ubize utshela ukukhisha uchopho intombazana ithi awu khona into efeshayisa la yabo nawe usidumbu umashana yabo uzosinela so manje leya lana ke epoint imedia iyenzeka kanjani yena hayi leya ipoint ingwebe u15 yabo ngifuna uunderstand ukuthi lowo muntu loyo fine ufuna ukuzakhela igama nawe bengifuna ukuzakhela igama yabo shuthi le media ngiyikhipheni angizange vele ngithi ngifika ngibe ngikhipha imedia yabo ngiqhaphazekile nje ngadlala abafana yabo shuthi nami ngaze ngajoyina ngajoyina kwinombolo yabo manje yabo la inombolo la ekhaya le babengijoyinisa yona ikhomba egazini okanye ukhipha imali ekuqaleni inombolo bengadayisi manje leseyikhiphisa imali yabo ibikhomba egazini yabo uyathanda uthandi funeka uphakame and then bezoba yiyona ke lo okanye bakukhande bona ukuthi masoyisosha bakuphakamisa yabo into yenzeka ngisho nje nala iminyango bisenzeka nala iminyango bakukhande la iminyango yabo uthi ufike still bafone ngaphakathi correspond ngaphakathi so lo muntu lo owagcina umbuleli
wamkhetha kanjani? Do you wait ukuthi kube nengxabano noma uvela usukela umuntu nje umgwazi kwenzekala nangichazela le case nje specific le yalo? Hayi yabona ke lo muntu mfethu angifuni uqamba amanga umuntu wayisukelwa yimina ngangimthathela into yakhe yabo shothi vese njengoba ngimthathela into yakhe yabo udlala nentombi zethu la shothi lo mfethu uyadayisa kahle yabo njengoba edayisa igrudge enganginayo wayilala nesekeni yami ngoba unemali yabo mina nginaluso yabo Uhlala emgwaqeni kodwa naye ebehlala emgaqweni kodwa enezitolo zakhe ngoba ngitshela ukuthi phela khona indawo lapho ekuthiwa iseferanje lapho bekuhlala khona kuthiwa kuhlala amagunya ke ebiyiflat le ndawo yabo le igcine ukhona nalabo bafana kuthiwa laba beqwayisa amantombazana iphuma lapho ke baphuma esandleni salapho nje wayibona. So ya bese basumbola lo mjise lokho edlala isentombazeni kwenzeke njani? Shothi angitshela umfethu athi mfethu yabo lo mfethu ubhizi ubona intombi yakho ubekade isatha ngithi mfethu ungangitsheli mina miyeke manje sandiyamsana yabo shothi isekeni izothi ngithi sixabana nayo ithi awuqinisile ubani mina mfethu mayithi angikiyeka unamqondo ngingawuthi umedura yabo umedura ngempela wena funeka mina ngami ngojola nabantu abaphila yazi ubani yazi ungangiphilela kamnandi kanjani uyakwazi ngisho ngiphi imali angicabangele wena ungicabangele nje yabo ngithi mina awuhambe ke ngitshe ukuthi ayidlalela yabo avele ahambe kuyena ngithi bacabulane lapha ngwapha ngiveke imtshekile amngane wami yabona nje bawenza lona wazi ukuthi asisazwani nami mina ngazi ukuthi bengikusesta ngazi ukuthi mina la umfowethu oyidla intombi yami angiyidla intombi yakho angiboni intombi angiboni mangibona intombi yakho ngibona ukuthi umuntu engajulana ngibonela usisi wami sikadeni ngoba namani boshiwe ithine siyigadayo izingane ithine siyiphukudle usungekho yabo azothi kahle wena medura wena yabo efana wami mina ngilalela ngeke ungenze lutho wena yabo ngesikhathi mina ngiyimpatha ke mina shothi naye besadidekile efike yabo musuke emakhaya emsenga yabo ngathi mina hayi bra wami ngiyaxolisa yabo ngamiyeka ngithi ngifuna ubra bami basuke bangalobe besikhuza bengafuni into enokukhoza phakathi yabo ngifike ngibe ngathi ngiyiyekile yabo uthe bathe masebethi bayophanta bonke yabo ntambama yena angithi yasala yena yadayisa usala yedwa abantu bababili yabo ngimtshekethe ebra uphindelela gama ubusini ebra udla intombi yami ngempela mfethu abe ngitshe ukuthi yadlala yazi ngicabanga yabo sonke isikhathi ngithi ngikiyeke bengicabanga athi mfethu yekele into zasephoyinti lezi mfethu le nto lizofuyishiyewa wena yabo ingcono idliwe yokudliwa ingquzo yabo avele ngasho ngombese yabo lo wana zange lo ngithi ngabe ngasho la yabo mangisho la yabo ngibe ngudonsa kanje ngoba ngawushaya ngawuyeka yabo yabo uthe manje ngangawukhipha mina ngawudonsa kanje ngiqhumisa uqoqoqo ngoba ehlezi kanje yabo uthe mayisuka kanje ngambona yabo sekufuneka ukuthi manje bathi bangivala yabo ngathi mina lo mfana lo yazini usabulala umfana kulokelo naye wayenameda phela umfana kuloke yabo ngathi plus ukebe umngane wami lo wapesta lo bedubula kakhulu yabo ngase yini usabulale wena umfana kuloke uke usejele lapha yabo manje ngathi yazi ukepe siyiwele lami leliyane wasekhaya uke yabo ngathi bafethe ngiyekeni lentsha levilive yabo uthi maye mina ngitshe ukuthi hayi mepho akashoni yabo ngoba imeda le biphuma sakudlala yabo abanye bekunquma nje straight mina bengikhoya ukuthi uma ngingabulala umuntu nginquma ikhanda straight yabo waze basho abanye bathi ayenziwa kanjani thina la 26 yamthusa umuntu ngisuwenza kanje ama-28 abantu abanquma nje straight yabo ngazi ngamanye kuthiwa ngiyi-28 yajwayela lo muntu uma ephila uzongibulala nami yabo mina ngisuke ngithi ngicisha nje i-enemy ngithuse-enemy duze kwami ngoba uma ngixaba ingawo mina ngimuntu okhulu mina ngumuntu ohlekayo la ngiyaziwa ngiyayihlekela ngiyayijabulela bonke omama laba ngisanda kambi yabo kodwa kuphela yabo uma ngabe sosusemina hayi ngoba nalo wangigwaza la sure yabo la wangigwaza la wayithi anginquma naye yabo waphinda uzongishaya la sengiqedela nge-screw drive ngiyabona na wasinda ngiyabona yabo i-screw driver sangena lapha i-screw drive yabo sithe masingenile angazi kanjalo bafaka amapayipi yabo ngoba ngavuka sengixhunywa amapayipi yabo la kanjalo bathi badreyile igazi mina ngazi ukuthi kahle mina angazi ngagcina mina ngalesi sikhathi ngangigwaziwe lo mfana kanje yabo ukuthi wenzakala ngabona sengivuke esibhedlela sengicwele amapayipi yabo
kufika nabanye kufika kanjalo ila kwafika khona umuntu wasekhaya-ke lapho yabo wathi uma efika kanjalo usisi wami wathi esebenza la eDington ewudokotela yabo lona-ke manje yena lo wakubo kaMoni yabo umakamenelisi lo lapha ePremier Park ngiyabona yabo wafika kanjalo wathi Thakasisindaba yabo ubulawa ubalo bekubulala kanje kuduka yabo angikhulumi lapho yabo ngifaka amapipe ngifake ipipe angikhulumi yabo ngilongithi yabo ngimbuka kodwa sengiyakwazi ukubona yabo kahle yabo ukuthi awusisi wami hayi wakhuluma nami wahamba yabo seduke yabo ngisengezwa kanje hayibo angathi ngavuka manje yabo ngathi mangithi ngiyacuma yabo ngabe ngitshela unesethi yabo uthi uzoshona yekela wena uba igama lakho babhalise ukuthi umsaba ungamazi lana yabo ilana phela igama lami laphuma khona laphuma ngemedia yokuqala leya la ngisaba ungamazi yabo ngoba yini ngifike ngikugwaze yabo mangafuna ukubulala mangafuna ukukulimaza nje ngikhipha nje sokuphela yabo hayibo khona wathi sokubakhipha amehlo kuye lapha eJokos abaningi balaphana yabo lapha abadu be-artist lapha uzobheka ukhona omunye noMabizo nomunye kuthiwa abakho abanamehlo labantu ngiyazi yabona la cha sekusho labantu abanamehlo bonke abanalo phela ngikhiphe elilodwa ngifike ngikushaya elilodwa yabo manje yabo lapho ngisuke ngenzela ukuthi nawe first kube khona umaka mangithi ngizokushaya next time yabo phela ipoint first la umohlala la edropini uhlala ngesibindi sakho yabo futhi laba first sina sihlukunyezwe kakhulu-ke sina yabo sikhanjwe thina amasosha umetro uyihlukumeza kakhulu yabo ufike silele emgaqweni usifaka ama-pepper spray ushaye umocabanga lapho leyo nto ilokhu yenzeka daily kodwa asihambi lapho silokhu sihlezi silala khona yabo into isenzeka namanje leyo nto still into endala mina imibuzo wami thina ngoba sithi sikwinkululeko bekade mina ngazi ukuthi phela amabhuni into benza kanjani ngoba labashana ingane ezincane lezi azazi lutho abantu abadala lapha kwametho abayenzi yabo nje bathi basafika labanywana laba bashaya njalo basithathela iy'ngubo yabo ungathola ngigqokele nginey'ngubo ngiy'thengile inkinga siyithenga ngemali imali siyayiphatha ngifuna uqamba siyayiphatha imali yabo ngoba senzani la siyayidayisela into zethu abanye badayisa iy'gubhu abanye bayayigangela abanye yabo mina phela ngeke ngiqambe manga yabo ngiyasebenza ngibuye futhi ngiyigangele nami angizenzi msulu yabo ngiyayigangela nami imali mina imali yokusebenza ngiyibali kakhulu ngoba lona into engayithola maybe ukuphela kwenyanga yabo mina ngibala imali ngoba namhlanje ngikhokha 200 la ngihlala khona yabo 200 emini so 200 ebusuku 400 ukuganga ukuphi uhlobo ukuganga okwenzayo mina shothi mina into engiyenzayo mina mfethu ngiyayintshontshela yabo ngiyayirobhela yabo angeke nginzenze msuku irobbery ngiyayintshontshela yabo nokusebenza ngitholele lodwa nakhona ngisuke umuntu osuke zama ungiphosta kanjalo yabo efuna ukubona ukuthi ngingashintsha yini kahle mfethu umqondo wala edropini mfethu into ezenzakalayo la mfethu azikusiphambili ngoba udakwa i-drugs kahle yona lesole control lo mthetho wakugwaza wagcinela lapho yabona lo lo wakugwaza lapho lo uLivas lo yabo wakephi wale elo isho ngakuphi hayi kuthi la umoya ngakwamasho khona inanda ngapha khona kuyafana iselindelane nelindelane lapho ngazi ngisho kubo kwenzakalani shothi yabo umngane wami omkhulu yabo mfethu yabo wena mfethu yabo wena nginazo sona yabo umfethu wangigwaza ngamiyeka
yabo ngathula hawu futhi uphinde ngishange esku-driver futhi la yabo yabo ngisanda kugwazeka la yabo ngisazoyithi sesiyinhlungu la kanjalo yabo ngishaya futhi nge-screwdriver ngiyaphinda futhi nalapho ngiyathula abafesi baze basho bathi uzonquma-ke lo mfesi ke wabhema ingithi uyahlanya ngazi ngiyavela abona athi wena mpondo ndini yabo fike mina ngisadumele iy'nto zamampondo la kanjalo wena mpondo ndini niyasishaya nina manje vele thathi mayithi bona mina ubona labantu basemakethe shuthi ushawa kakhulu emakethe yabo labantu baphathe iy'nduku lapho badayisa bebasuke beshaya nabo abantu babantshontshelayo yabo manje mina ngeke ungizwe ngithi wena mZulu ndini kodwa abafesi sebeze bajwayele ukuthi abangibizi mina ngempondo futhi yabo nje mfethu bangihlonipha kakhulu hayibo manje yabo nami futhi ngiyambonga umfethu engafikela kuyena yabo ngiyambonga. So kwagcinelaphi kulo mjithi? Lo mfethu lo kanjani ngimyeka ngithi ubra wami yabo thethu yabo sengibuya esibhedlela kanjani sengi-right yabo ngephe ngikugwaze nginey'tishi ngilime hayi still naye ngiyambona ukuthi uyangigomba impela yabo ngisuke ngimtshela ngithi ayazi mfana wami hayi sengizoba right yabo khululeka ngifuna ungishaya udele uphinde ungiqale uvele ungibulaleke kulo yabo sakhishwa iy'tishi ngahlala nga-pick up nje kahle ngithi uma sengizwa ingalo hayi iyaphakama ayisalokhuza ayibi buhlungu ngithi sengisuka lapha angimbuza angizange ngimtshele ngithi hayi sengiphilile-ke asicalele yanto mina ngikukhumbuza ukuthi asicale lapha uzibambela wena uthabo nama njengoba kuthi hhayi umsaba ungamazi ukuthi awufuna ungisabe ngempela ungamazi ngoba ke wangibona ngeke ukholelwa yabo ngithi sengifika kanjalo yabo ngathi elivasi yabo elele ngathi elivasi emfesi ngicela igazi lami yabo ngabe ngimshaya yabo yena mfesi ngangithi ngiyamthusa kahle ngangithi ngimshaya la kanti uzoshayeka iphakethe yabo mfesi yabo bengazi mina ukuthi inhliziyo mephi ingakwa-left ingakwa-right yabo bengishaya nje noba yini ngithi wena yabo bengazi mina umuntu mombulala kuphela umshaya la yabo so bengazi ukuthi umuntu mombulala umshaya la ingako bengivele ngithi mina ngithi wena mangafuni ngithi mina ngifuna ukubulala kodwa sothi ngikugwaza kule ndawo kanti izona le ndawo ezenza ukuthi ushone yabo umfethu washona kodwa still bazi nakuba uma wakhe wafika wathi hayi kanyami umbulalile umngani wakho ubuzwana naye kakhulu yabo lapha ekhaya ngibona ukuthi uyoba safika ngathi hayi ma bengayona inhloso buka phela ingane yakho yenzeni plus lapho into besenginenhliziyo embi yabo ngoba manje besengibona ukuthi lezi zinto ziyangiyanyisa zonke yabo ngoba kukhona umfowethu la ebefika uma kufike yena funeka ubonakala ukuthi yabo uma bengakuhloniphi labafana bebizwe bonke yena yabo bayahlangana phela manje esikhosini baba kufika umuntu oyedwa obaphethe bonke yabo kunegunya elibaphethe bonke ngisho ejele elaziwayo libaphethe ngisho ejele uyedwa ula emnyango yabo uthi uma efikile kanjalo yabo uhlala ngale yena uhlala endaweni eyicashile la kanjalo la ngeke umthole khona yabo ngale ngakomtateni kanjalo yabo kodwa lapha kule ndawo bekuyi-aka usebenza emafemini akhona-ke lapho uhlala phakathi lapho yabo nalento zemkhumbi yabo wenza lezo nto uyayisipanela nje kodwa uma ifikile la ukhuluma igama elilodwa azi yini ningambulali lo sengizwe kanje nakanje nakanje yabo uyitshela ukuthi maybe uzothi wena mbulala vela kusuke yena qathi indaba suyazijwayela la ipoint ufika nje wena yabo la ipoint phezulu yabo nje kahle ikwajomba igazi ingakuthiwa ikwajomba igazi yabo ipoint phezulu imoshe abantu ipoint igwazise abantu la uma ufika epoint ungafika ube u-17 uyitshela kanye maybe uqaqekile itshela ukuthi awazi lutho uzofika wazi ulwazi wabafweni obaficile ubalalele futhi into abakutshela yona ngoba abanye bakutshela sakudlala wena ubona ukuthi ngeke ngitshele mina yilo mfana lo sihlama lo kanti into engcole kanje yabo ukungcola lokhu sukunaka ukungcola naka impilo yakho ngoba ukungcola yingubo lezi lo muntu uthi mayifika ejele afike ayidlalele kahle ejele avuke mina nginandaba ngisho nokuboshwa mina yabo ngisho ngathi kuyima bengathi ngifisa ukuthi mina bengathi ngiboshwe ngifisa ngathi ngagwetshwa yabo yami wayihlalele ebhanti ngoba besiyayidlela thina lapho sayibhemela yonke lento yenzeka eminyango imali iningi ejele mina la eminyango yabo ayikho imali la zihlumisa nasodwa sidubulana sodwa sibulalana sodwa badayisa amahunga siyadubulana kanjalo yabo siba ngamaphara yabo yabo nami ngize ngayiyeka lonto yabo
yabo uMaduma ngishiye umngane wami uMaduma Dumisani basanda kuhamba bawu7 bayephi yabo bashonile yabo bebulawa yiletho lehunga le yabo lehunga le bafethu le umjovi wamaqhuzu iyabulala nayo hayi awusho ihunga iCrystal bayimixa letho fethu yabo bayifaka entweni eyodwa yabo bayimixa kube ngathi yabo usemla ukuthi ufaka uvinika ufaka amanzi yabo kanjalo yabo la ibeyanya ngoba uvinika namanzi into eyodwa yabo lo ngale yake into eyodwa ngoba bese iqhuzu phela le istone yabo moyifaka yancibilika kanjalo incibilika bayi yabo nale iwusouth yabo ubona usouth wena ngoba osmos yancibilika plus bafethu yabo lento iyabulala iyingozi ngiyanicela ingane zenu musani kuyiyeka zijove niyeke le jove kungcono letho mayibhema ngomlomo kunokuyijova ngoba kwayila ekhanda yazenzani iCrystal ibhora imbobo njengoba babona behlanya yabo njengoba babona behlanya yabo ilaba idonsa nangamakhala still nabo ayibalimaza kakhulu ke le ikhanda imbobo ibhora ithambo ekhanda yabona lento yabo bekhona bezobona bezofika ngikudonsele igazi ikhona igazi liphenduka libe nesibungu igazi libe ngathi impela leyanto futhi yabo uNkulunkulu yabona nje mfethu uhulumeni bangazivalela leyanto yabo iyalimaza ibulala abantu inqwaba bangaka abantu since recently since kwaduma leli drug asebeshonile ubabona la emgwaqeni hayi iCrystal hayi iCrystal akuyonto edume kudala iCrystal ifika manje yabo ifika ungaliboni iparrot yephara lapho yabo ebebhemela ngefoil yabo bafika ke laba bokuhamba bafika namaqhuzu amazayizayi ayilanda le bangaka abantu esebabulelile obazi inqwaba yabo mina ngibengibala abangani bami mangithi 7 yabo abafethu nje phela sebeshonile inqwaba yebo ugcine nomuntu ogcina ukushona ugcine izolo lo izolo ngitshela izolo njengoba ngize ngisuke ngize la ngicina ukuhlala ngale la kushone khona bakamlanda abantu bakhona phela abantu bakubo ushone izolo sicabanga lo muntu bekade ehleke ebusuku yabo sikhuluma naye yabo uthe ngokulala nje hayibo hayi ngokuthi okay ngiya-understand ayibegula kodwa hayi ngaloo ndlela phela yabo ugula umuntu ogulayo la emgaqweni mase igula strong usimsase nesibhedlela yabo nje bese simyekile yabo besiyimtshela futhi uhamba ukuhamba ucheck-a nje isifuba ukuthi kwenzakalani ngegazi lakho maybe okanye izifo ngoba phela nathi sidla bonke abantu la bafikayo la kuseni yabo bafike la kuseni abanye intombi zethu ezinye ziyayiqwayizela la ziyadayisa yabo sijola nazo zidayisa kanjani iyadliwa lapha imoto ibuye ize kuwena la futhi nawe futhi uzoheva kanjani lo muntu edliwa lapha nawe uphinde uthi uzomudla angeke ulale naye ngoba kanayo futhi uzombona ngomsindo nje ukuthi akanayo indaba yabo right umuntu okugcina mfethu isesovala kwenzeka umuntu ashone la uthola ukuthi anazi kubo noma akwaziwe makubo yenzeke kakhulu mfethu lot yabo le nqwaba le enye ayingcwatshwa uhulumeni yabo uhulumeni mfethu bafethu angithandi mfethu umuntu ngisho cha sengicela nabangilalela ekhaya mfethu yabo ngiyanicela manje nithi kanjani nibuye nifike nizongilanda niyangazi la ngikhona umenelisi yangazi ubhuti wami mfethu yabo uyena bhuti wami ke mfethu nomenelisi uzala umacephe kanjalo ukephi ule Msatha sewazi wayi nakele into zakho umenelisi uyasebenza la menelisi bafethu inamba zenu anginazo okay right yabo nambe sengize ngazama ukuthi ngivale kulento obukade ukhala ngayo ihunga le yabona le freestyle yakho ngiphushela ngale ndlela yami ngibhemela insangu ngibese ngiyidlalela amaphepha nami njengoba ngihlezi lapho ngiyidlalela amaphepha njengoba nifika yabo nifika ngiyidlalela amaphepha ngiyacela mphakathi bafethu lo hlelo leli ningathathi kancane nihloniphe ngoba kusasa sina kuzoba yilona ezokwazi ukuthi sisebenze ngalo sindlulisele imessage nabantu nazi impilo ehambayo la eminyango ngoba kunempilo ezifihlakele ningazazi nina lapha eminyango yabo njenganani njengalezi zinto ezibekade siyikhuluma lapha ekhaya niyangazi ke nina ke
ukusuka kwami yabo ukuthi ngasuka kanjani nala eminyango kumele bekuphoqelekile ukuthi angikwenze lo hayi ukuthi kodwa bekuyinhloso yabo kodwa bengiphoqelekile ukuthi angikwenze khona nami ngizohlonishwa abanye abafana emgaqweni ngadlala abafana. Alright bhuti. Ngicela bhuti wami siyabonga nakunina bhuti wami angathi ngingaqhubeleka ngicela nenkampani ezibonayo ngiyacela nifake wabafethu isandla nibaxhase yabo nenze ukuthi bakwazi ukugqugquzela bafike ekusena yabo sibaningi abanye abakwazi ngisho emakhaya nabo abanazo ngisho inamba njenganami mina ngizwa ngalabo bala ekhaya ngazi ukuthi kuloma uma kanjalo ingane njengoba bashona bonke ushone nobaba lo kaThembelani yabo abongile uNtongfuthi ulelo eJozi abongile akunayo nayo inamba yabo usendele wabafethu so bhuti hayi valelisa manje ibattery izocisha bazongishala abantu bangabe icisha lena valelisa unamahloni why ubheka ungayibuka ikamera hayi ikamera ngiyisabe ke mina ikamera cha phela mfethu yazi mina ngiwumuntu mfethu wenza into ezibhedayo noma ningibona bafethu ningixolele sengimenzileke mfethu alright njengoba sengiyekile ukubhema ngenzela ukuthi ngivale lezi zinto ngoba into ebingiphusha bekuyilento lento okay alright my brother thank you very much ngiyabonga ihlelweni leni bafethu nithe ngabe lihlelo leni Mzansi Ordinary Citizens umzansi Ordinary Citizens ngiyabonga dake bhuti sharp sure